sanibonani bathandi beFanyana News kanye nabalandeli beFanyana News. Enginizela nazo-ke namhlanje uMhlaziyi odume kakhulu lapha kwa-TikTok ubekade ehlaziya isimo sikaMacingwane noma isimo sikaNgizwe umfowabo kaMchunu njengoba ezoba nomcimbi osukwini lakusasa mhla ka-10 uFebhuwari ku-2024 kuwona lo nyaka lo. Umcimbi wakhe ubewuhlele ngokuthi ufuna ukuzomaka i-EFF and kunenkulumo yakhe ake wayikhuluma phambilini ukuthi uMalema njengoba naye ezobe nomcimbi ngomhla ka-10 Febhuwari kuwona lo nyaka, wafunga wagomela uNgizwe Mchunu wathi nje uMalema uyongena efile emabhida. Ingakho naye ezowahlela lo mcimbi lo wokuthi ezowuphazamisa umcimbi lo kaMalema ozobe ungomhla ka-10 kuFebhuwari ku-2024. Okuyinsongo-ke lezi ayikhipha ey'thembile futhi naye ukuthi angeke kwenzeke, uMalema angeke engene emabhida futhi uyongena efile. uMhlaziyi ube sehlaziya ukuthi-ke leyo nkulumo kusho ukuthi-ke mase kuba ukuthi uMalema ugcina ngokungena emabhida, okusho ukuthi-ke kufanele zibe ready ngokufa kwaMacingwane nokuthi uMacingwane kusho ukuthi uyobe sekuwukuthi uyasishiya emhlabeni ngalolo suku. Kodwa-ke mlaleli-ke angingandi kakhulu noma angingakuhlaziyeli kakhulu le video. Awuke uzizwele nawe le video ebese uyihlaziya ngokwakho bese sihlangana kwi-comment section. May his soul rest in peace in advance. Kusala ama-hour ambalwa nje njengamanje. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 7 hours to go. Ungizwa kubeka kwacaca unless-ke mawukuthi ngempela uhleze ephupha. Wakubeka kwacaca wayekuphi kambe la yenza khona le nkulumo yakhe le, wayesegoli kwaMayimayi. Wathi uMalema uyongena efile eMoses Mabhida lapha kwaZulu Natal. Wathi angazibona abasizona ishipha abasizona in. So sengilindile ukuthi-ke sesifuna ukubona nje kusasa ukuthi kwenzakalani. Funa umuntu ahlale la on media abaseduzana lapho kwenzeka khona igameko umcimbi lo we-EFF nabantu abazobeya khona funa basibhekele basishuthele ngamakhamera sibone ngempela ukuthi sibone uMalema engangeni laphana e-KZN noma eMoses Mabhida engakwazi ngisho uku-addressa noma ukukhuluma ispeech. Maye kwenzeleka lokho futhi uNgizwe obelele phansi inkosi impela elapha ephumulile lapha ecebo lethu engabe sematholeni noma yini Two Mountains noma yini angazi. Asazi-ke ngiyacinga nje ngoba ngiyafisa ukuthi-ke ngihambe ngiyomfihla lapha azobe khona. Ngiyacinga nje ukuthi ungakuphi ngazwa kuthiwa kudala ukuthi uhlala eNkandla nomuze eNkandla. Sengilindile nje ngifuna ukubona phela ukuthi kuzokwenzakalani. Shuthi phakathi kwakhe noMalema khona oyedwa ohambayo noma khona ongangeni, uma engenile khona ofayo. So shuthi kufa yena kuNgizwe ngoba yena wathi ma engena uMalema lapho uyobe efilelele phansi. Sikubone ma ukuthi akwenzakala shuthi-ke komele uhleze ephupha ngaso sonke isikhathi aqhubeke kaphuphe-ke Macingwane ayikho into engenziwa. So kuyobe ku-right ukuthi abeke lesi sibhedlela kakusona lesiyobe ehleli kahle lapho.